Ngenzeka ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsize aka Inkosi Yoward. Mina uqala ngena kule channel siqinisekise uqinisele usubscribe uthola zonke izinto esipostayo kuyona ke le channel. Kuvele indaba zokuthi akasekho ke emhlabeni umsakazo Ukhozi FM uMamzanele Mbokazi. Lezi ndaba ke zivele namhlanje ekseni sikhulu kwisililo einkundleni zokuxhumana abantu abaningi bebeka kamazwi noma ke edlulisa amazwi enduduzo. Sokhumbula ukuthi uMamzanele Mbokazi ukwaba ke nokugula abe nakho ke isikhathi eside sekuvele indaba zokuthi ke akasekho ke emhlabeni abantu babeka imbono yabo abanye ke babeka noma badlulisa amazwi enduduzo ukubheka nje abantu einkundleni zokuxhumana ukuthi bathina ngoba YouTube ke siyazi ukuthi ibsone kuphi Inkosi ngaba sikhali kangaka kwathi kwabhlungu silima losuku nosuku lala kahle sithando sethu sobonana ke ekseni nangomithi Inkosi yami lapho last week ngangizwa kumrozo Khosini athi akazenze njani yena ovele kaduduze muzo mbona phumula mama noma ke uyilwela impilo kwale khona nangomuntu Nkosi intando kaNkuluNkulu yaze ke yabhlungu mfisa ukuthi ngizovola khona nombono ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba hlangana lapha kwi comment section.